ithi uyabingelela umakatazi duhla kwabadlete olukebeke phula abantu bobasala bethu ngabane nalithu ntombi zaqomaqede bayashinga onini yeke mama inkomela ethanda khona inganawo ayiqomela nje mina ngikuze mfuna ngesicaphethe ezinye ivuna ngamasaka sekhothoza zilandela umkhukhuzo onyama kusala amathambo sebesala becaba wona bafokazana ngiphuma lapha kwaNongoma kwaMadlakazi inkosi engiphethe uBhengtita kaphuma nyova kabhoko kaYibhebhu kaMaphitha kasojisa kajama kandaba kaphunga nomagaba kazula malandela ngokulandela inkomo zabafokazana umzukulu kathi deyibili sinye samasosha esinye samagumkhedlela usibindi simnyama sonke nenyonga sinqonga emkhonto yayibangilile yayibanginyembezi umagasa kadinwa kuhloma lapha kwaNongoma kwelamaketshana adla umuntu ehamba kanti ke ngumkhaya wesilo samabandla wena Mvulane uPetshane phosqini kade bemvalela umdlokombane evukume ngentaba izulu eliphulumlo ngamazo abanye beblonga amahlahla indaba ohlasela ngothando dokwanisa abantu abanye behlasela ngama AK47 umfulo ongenise kaMageba ngenisa wenyukele eminye imfulo ingenisa ibheke ezantsi untaba zimbili zakhele nokade zethu uqhawulana imbhena inkulunkulu kababhusho obukhala ivumuke ejokeni uyibinda Mageba inkosi ayiqeda wena ayede yimotoda insizwa ke enganza kwethu ngishilo nalapha yana ku Instagram na ku Twitter ukuthi into ngihleli nensizwa insizwa iphelele khona insizwa phela insizwa zingekho bese kuba khona insizwa noma insizwa seyifikile nikuthi noma seyifikile insizwa kodwa seyinsizwa still uyayizwa makuthiwa khona indoda emadodeni uyabona okusho ukuthi akusiyindoda ngoba amadoda engekho ngisho amadoda esefikile ibilokhu indoda futhi sekubingelela mfowethu siyakwemukela siyajabula kakhulu ukuthi sibe nawe kulolu hlelo lwendumiso kwisigaba lesi esithi isigaba sohambo ukwazi nje ukuthi uma kukhulunywa ngoTshatha uGodo uKhathide umfoka Ngobe lona esimazi njengensizwa eyibongelayo ngabona nalapha na television ngesikhathi bekwemukelisa indondo lapha yana wathi lo owayebiza indondo yesibili wathi wathi le award iya kwinsizwa ezibongelayo yeah wathi ngoba lethi ufuna umuntu okwazi ukuzisha fethu ngiyakuzwa lapha ezibongweni zakho kuyavela ukuthi uyinsizwe eqhamuka kuphi tshela kodwa umlaleli ukuthi isigodo oqhamuka kuso nozalelwe kuso nositshela nje ngomndeni wakho nje kushuthi wena shenge ilenti kanje ekhaya kithi mina kwaNongoma ifunda kwaNongoma zintathu makhulunywa ngeyifunda yini isifunda konje ngesilungu idistrict ngizwe bethi idistrict ngokwesilungu uma bekhuluma ngalezi kamasipala angazi lezi ifunda zakithi kodwa ke ayifane ke masipala lezi zakithi ngoba makhulunywa ngeyifunda khulunywa ngeyigodi eyisuke izibuswa ngamakhosi ngokuhlukana kwazo okusho ukuthi thina ifunda kwaNongoma njoba zintathu khona isifunda sososuthu kube khona isifunda saseMatheni nenkosi eMatheni njoba isilo sizinzosuthu nje bese kuba khona isifunda sakwaMadlakazi nokuyisona sifunda ke esikhulu kakhulu kunazo zonke lapha kwaNongoma ngoba igodi impela zizonke ziholwa zinduna engaphezulu ka100 sibalela 120 igodi zakhona uMadlakazi uwodwa nje ngingalibala usuthu ngingawubala uMadlakazi kodwa ke njengoba ke phela onke amakhosi ke ephathele isilo umhlaba kunjalo bonke bakhonza ngaphansi kwesilo samabandla njengoba sazi ukuthi amakhosi esenhlukulu agcwele lonke lelakithi likaMthaniya so isifunda kuba indawo le othi iphethwe inkosi bese kuba zinduna zayo okuzigodi zigodi neinduna isifunda ke lezo so ke thina mina ke ngisokwe kwaMadlakazi ke isifunda inkosi engiphethe uBhengtita kaphuma nyova kaBhokwe kaYibhebhu kaMaphitha uzalwa intombi uThembi lena iwumabani ekuzala kubani uThembeni uIgnatia uDumisa owalapha nesigodini sasePhleni benkosi entabeni yezulu khona lapha kwaNongoma wakushuthi nje wabona insizwa lapha ngaphesheya komnqunyane umfula yasesigodini sasodwaleni uphindi ithemba uJim wakaNgobe usekhona hayi abasekho bobabili ubaba wadlula emhlabeni ngo1996 ngangisemncane umama ke kwaba u2008 okusho ukuthi ke base beshada ke ngo1982 zawushaya impela nje zayivunula insizwa mabexoxa bathi kwangeminye imishado eyayimkhulu kakhulu ngoba ubaba insizwe ebithandwa kakhulu abantu insizwe ebihlekisa ibinamanqoko kakhulu ihwangalelo lithathe kuyo
hayi ihonqa lasekhaya komama. Okay. Uthathe kakhulu ekhaya komama phela namehlo akamama. Hayi phela cha yena ubaba hayi asifani ngisho nangeinyawo. Wayejile uThembi lo. Ngifuzele ekhaya komama nje. Ubona omalume bami nje ubona mina. Ngoba babethatha kakhulu ugogo nabo umama uma ugogo wabo ugogo obazalayo uMandongo uMkhwanazi wayezalwa uMangobese yena. Kahle hle lo Mangobese uyena waye strong kakhulu ngoba abantu bakwaNdonga nje kubo kwagogo sinenswebu nabo siyafana uyabona ngenxa yalo yaMangobese wayithatha ubuhla bakwaNgobese shuli nje igazi lakwaNgobese lelo libona lapha kimi lingenza ngibe mhle kangaka wena Shenga. Okay mfowethu kangane kethu sho ukuthi ke bashada ke ngo1982 mina ngase ngizaliwe ngo1981 beshada ubaba benomama. Bashada ngonyaka olandelayo kodwa ke umkhulu wami ngenxa ukuthi uNgogobezi wayengithanda kakhulu bathi wenqaba ukuthi umama ahambe nami ayogana athi hayi ngoba lengane izalwe isela ekhaya hambani niyozala ezinye nina kwaNgobe uzawuhlala lapho umzukulu wami akasayindawo so ke ngakhulela ekhaya komama kanjalo ke mina umama wagana nje kwaNgobe ngihlalela ekhaya komama mina futhi ugogo wami ozala umama uyena ngangimbiza ngomama umama ngangibuka nje lo siso ongithandayo ohlala ezongibona kancane uzongibona ngangikhoze kakhulu ugogo wami uyena engangihlala naye ngazi ukuthi umama ngoba ngizoma lo bembiza ngomama noma mncane nami ngimbiza ngomama ke so umama wami ngangimbiza nje ngegama ngase ngikhulile ukuthi umama ongizalayo uyabo so ke kodwa ke kwakukanjalo nje ngakhulela ke ekhaya komama ke ngaleyo ndlela ke sokalisa. Okay. Uyaphenduleka embuzo emibili isimeni iphendulekile enibuzile lapha ku social media ukuthi kuza kanjani ukuthi athukhuliswe ugogo kodwa futhi uyazwakala ukuthi umama ubekhona abanye bake babuza umbuzo ukuthi inenza khulume kakhulu ngoma wakhe kunobaba wakhe mhlambe kodwa lokho kafishano ngawuphendula ngawuphendula Shenge izathu salokho ukuthi njengoba ngikhulele ekhaya komama yebo babeshadile umama benobaba kodwa kwathi mase kuya ngaseminyakeni ukupheleni ko1980 ka 1990 base beyahlukanisa futhi okwenza ukuthi ngigcile nje ekhaya komama kwaNgobe bengiya ngokuvakasha nje kuphela makusuke kuvalwe ikole njalo njalo so ke kodwa bengumfana nje wasekhaya komama uma sebehlukanisile ke nobaba kwenza ukuthi ngisonde naye khona vele nomama ngoba njengoba besikhuliswa ugogo thina ekhaya njengabazukulu umama wahamba wayofuna kamatoho ke eMandeni emva kokuthi ke sebehlukanisile nobaba emshadweni wayotohokaza lapha eMandeni kuyaziwa ke eMandeni kunamafemu watohoza khona ke so ke sasondelana ke ngoba ugogo mesikhulisa lapha ngemali yempesheni wena Shenge ugogo beqiniseka ukuthi silala sidlile umama ezama ukuthi silale empeleni sikwazi ukuthi sithole okwembatha njengoba becosha lapha eMandeni sikwazi ukuthola okwembatha kodwa ugogo eqiniseka ukuthi silala sidlile ekhaya umama ke waba nengane eyodwa ke yimi nje kuphela ayikhenya le yasho umkhulu ukuthi hamba uyofuthola ezinye kwaNgobe uyabona yagcina ingenzekanga yaba khona intombi yayingelama kodwa ayiphilanga yaphila cishe bathi yaphila cishe inyanga ecela kwezimbili nje izelo yazalwa ngekesimeni sikahle singokwempilo kanti ke ukufa kuzoyithatha ngagcina nje ngingedwa ke kanjalo kodwa kukhona udadewethu okozala ubaba uzama amzala kumama uMasithole ongomncane ke yena so ke sibabili nje ke kubaba ke yimi bese kuba umama naye ubaba wangizala esekhulile wena Shenge wayeneminyaka u35 ubaba ethola ingane yokuqala yimi sinkinga ke kupha ngithi ngiyombuza mase khulile kanti usuka shesha shone ngisemncane kuba wawuvelwa umuzi umncane umbuzo wawuhlayele uthetho wakhe qalileke kulungile Shenge ade ngibuka la ngisakulo mbuzo nomunye abantu bahlale bengibuza ukuthi kungani ngihlale ngithi ngumfana nebonge embili esethathu ngesawadumisa ekhakonini ingenxa ukuthi njoba ngisho ngangigugu kakhulu kumkhulu wami ozala umama uNgogobezi umkhona nodaka uyena ke owangiqamba ngesithakazelo sakwaNgobe uKhathide wathi ngukhathide nathi abakwaNgobe singokhathide omphephethe oziyane ovilivili omlonjana ozengonyama nabafike ethena baqangana njengensimi indoda iqonda ukumila ombasela kodwa ke nihlobene nabakwakubheka cha asihlobene futhi kwakungamagama nje afanayo kokhokho bethu nokhokho wakubheka naye uKhathide nowangapha kithi uKhathide kwasekufana ke ngoba amagama akwakwenzeka afane abantu baqala uyabona so ke ngase ngoba ke uKhathide Ngobe ngenxa ukuthi kunesibongo sakwaKhathide
ngathi mase ngiyibonga sangithi ke mina hayi ngumfana noyibonga embili ke ngaleyo ndlela esesithathu ngesasekhaya komama ke kwadumisa la ngikhulele khona yabo kodwa ke kuleka Tshatu Godo ngifika emsakazweni bengithi mangimbingelela ngithi ubingelela umfoko Tshatu Godo ngiyakhumbula kahle lishunqe uthukhishike bonke empeleni mina ngikhumbula kahle umbuzi beyithente esekhona lakhe wadumisa bethi ngibuzini lokho amatabungana kanti izokhula izala imgagadla yeyintondolo nayimpongo so ke kwakuzibongo lezo zika baba umhlambo wempongolo zemasimini onyoko awusuka so ke ibonga egiya ngazo lezo bambonge bethu Tshatu Godo shunqe intuthu so ke ngangithi ngumfoko Tshatu Godo kodwa manje yebo bangibize kanjalo umfoko Tshatu Godo umuntu owaqhamuka sekuthiwa nje nguTshatha Tshatu Godo uLinda Sibiya uMr Magic uyena kwavela wayisusa le kamfoka waqhamisa ukuthi uTshatha Godo waqhamisa ukuthi uTshatha ngoba kuze kuthiwe nguTshatha nje linqamuka nje uyena uMr Magic owayengibiza kanjalo so ke lachuma ke ngaleyo ndlela ke kukancane ukuthi abantu abasakaze kulesi sikhathi kuleminyaka engingathi engu15 edlule abangambaluli uLinda Sibiya empilweni zabo ngisho ngoba nami nginomlando mude engakunikeza wona ngoLinda Sibiya kade ngicabanga nje kulezi insuku ulive kakhulu kulezi insuku kunezinto eziningi ayikhulumayo ngamkhumbula ukuthi hey uyazi ukuthi uLinda okuningi engiyikho ngikufunde kuye kunjalo kufanele shenge uyabona mangikhumbula kwakunyaka ka96 kushona uKansas esasimthanda ngendlela mangalisayo lapho kwaqhama khona uLinda embambele ekwazi nokumlingisa ngasho lapho mina lensizwe izozivala isikhala seKansas ngikhumbula 1997 engena ebusuku wayesangena ngo12 aphuma ngo5 ekseni ngangicuphi iwashi ngivuke ngimlalele ebusuku ngangifika esikoleni ngozela ngakusasa njalo ngoLesine ebusuku lapha engena ngkhona ngo12 aphuma ngo5 walifaka kakhulu uthando lweRadio kimi wathi mesakaza ngiyibone nami sengiseThekwini ngisakaza ngihlanya ngikhumbula esikoleni ngibhaxwa uthisha uSithole idesk ngiliqophile ngilibhala ukuthi Mr Magic ngiliqophe nje Nkosi yami wangibamba uSithole ngo3 wawuvutha bhenqeni uthisha uSithole ngihlabela nje ukuthi ngibhala idesk ukuthi Mr Magic ngangiphatha inkinga manje usuke wabhala into kaHulumeni yebo uyakhumbula uplastic wangesikhathi ukuthi no problem ngiyakhumbula noma unembala eminingi wabhala ukuthi Mr Magic owami ngoba hayi ubhale ngemakha ngemakha ya ukuthi Mr Magic uyena umuntu ngempela owangihlanyisa kakhulu ngendaba yeRadio no Pohlozo Mfonganzimande kanjalo futhi no Madlama Lakwana kodwa uSibiya hayi ngoba ngase ngithe ngiqala sengise high school efika emsakazweni ilapho ke ngahlanya khona kakhulu ngeRadio ngikhumbula ngi-interview Alex Mthiyane la ngo2003 ngifika la emsakazweni usoke ngethulwa ku i-breakfast show isenzo Alex Mthiyane so ke ngafika lapha sikhuluma lapha noMthiyane emsakazweni ngazisho ukuthi ngubani wangithula ukuthi ngizosakaza uhlelo sikiya ngengoma so njengamanje ngisafikile ngijwayela nje i-desk uLinda wafona kulo liyacingo leya olisekhonini wathi weMthiyane angigeze ngisho ukugeza awutshele leyo nsizwe ingaqale ngihambe ngiheza lapha ngifuna ukuyibona wafika ngempela lapha engakahlambi ngisho ukuhlamba wathi nje ufuna ukuzongibona wafika wangitshela ukuthi hayi indoda no ngingakuzwa mfana kithi uyakude nomsakazo ngicela ufike entambama wayesenza u326 ufike entambama nami ke ngizokwethula kubaleli bantambama mfowethu Niyawuzwa kumlando ukuthi uqhamuka kuphi uTshatha Godo bafowethu uhambo ke lukaTshatha lona uyindoda ebanzi ke ingane zakwethu njengoba nimzwile futhi ke niyamazi nani nomhlane wakhe ubanzi kakhulu kodwa solokhu sincenga nje kancane lokhu sincenga nje kancane mfethu sikhulumile ngemvelaphi yakho ngiyathanda ukuya esikoleni sisavela indaba kaThisha uSithole awujobe Mondise wayinika u3 nje ingane ngokuthi ibhala Mr Magic sicela ukuthi ufundephi mfethu amabanga akho aphansi naphezulu ngiqale first year eBuhleni Benkosi lower primary school lapha kwaMandlakazi esigodini saseBuhleni Benkosi ngaleso sikhathi besisafundela esontweni uyabona first year no second year sawufundela esontweni laseSheshi elalakhiwe ngelokhuzana ngamatshe lisekhona manje lakhiwa ngamatshe nje
Uyazi siyafana nathi lapha siyabathwa sesifundini primary ngayifunde siyabathwa u grade 3 u standard 1 grade 3 mina ngawufundela kwase kwavela kwabizwa ngokuthi nje kusegekle sayofundela esontweni lapha kwaGasa so nathi asifundela khona ke kuyisonto lakhiwe ngamatshe nje le ngalendlela yakudala yokwakha kodwa ke seba lenza kabusha ke manje lapha isikole sasebuhleni lesi sesikhona manje sasingakabikho ngaleso sikhathi so ke safunda khona first year no second year sasisinda phansi ngoblongo yebo madoda siyafana nse nathi nje ngolesithathu wakufanele ngamantombazane asinde njalo ngolesihlanje siphatha ublongo amantombazane ayasinda ke uma ngabe kulesihlanga yebo masasuka kodwa sasithi masisahleli sisafunda nje uyothi uyabona nansi imahamba lapha phezulu iyahamba lapha emalokhuzaneni phezulu lapha ehlahleni not ehlahleni khona ngqo phakathi maye babo ihambela nje ematsheni lapha phezulu uyabona hayi siyokwethuka athi ulokhuzana uMiss Mazibuko obabe sifundisa uMiss Theo Miss Mazibuko uMiss Mini wasifundisa second year uMiss Mazibuko wagcina igane kwaZulu waba uMemzulu uMiss Mini wagcina igane kwaButhelezi wamemthelezi abantu bathi hayi ningasabi ihlale lapha ninyoka ezilutho siqhubekeni sifunde vele ihambela lapha phezulu ngobala lide yabo lakhiwe nje le yandlela yaqala so ke ngafunda ebuhleni benkosi ngase ngihamba ke lapho sengiyofunda lapha ya eMtubatuba ngakuboka gokwami lapha na esigodini saseMahujini ayofunda eMtubatuba eMachibini khona isikole lapha nokuthiwa Ingaqa lower primary school ngafunda khona standard 1 no standard 2 Engaqa ngafunda standard 3 eMachibini ngoba Ingaqa igcina standard 2 sase ngowelela ngaphesheya ngafunda eMachibini higher primary school standard 3 ngase ngibuyela kwaNongoma ngayofunda lapha na kwaMandlakazi esikoleni sakwaMaduma higher primary school ngakhona ufunda khona standard 4 no standard 5 ngase ngisuka ke sengifunda enqaba eMbubeke u high school kwaze kwafika kuMatikiletsheni inqaba eMbubeke ibe nenhlanhla ukuthi nje uyidle yonke ngidle nje yonke impela inqaba eMbubeke nganginesikhundla ke ngangishaya insimbi shenge esikoleni ikhundla sasisikhulu kabi leso manje yazi ukuthi ngithusayini yabona abantu ababefunda nami baxaka ukuthi hawu nangu ubuthelezene wele lakhe namhlanje nami impela ngayishaya iminyaka insimbi ngayishaya kusukela ka standard 1 khona egekle lapha yami sathi noma sesibuya siza la esikoleni esikhulu sengizofunda standard 2 hayi ngayishaya ngaze ngayophuma kwa 5 lo ngishayile nje mina ke ngifuna grade 10 grade 11 nje ngangishaya insimbi nami shenge ngingenali iwash uthisha uZulu wangisukela nje wathi hayi mfana ngifuna ukuthi ushaya insimbi ngoba ngiyakubona ufika kahle esikoleni futhi ugqoka ngendlela efana nesikhathi ngangihlanzekile ke shenge ngangigcoka manje la kwabo ngipholisha ngihlale ngihlanzekile ugogo wayengahuzwani nomuntu ongcolayo so ke ngakufunda nje gogo ukuthi kuyagezwa nomalume wami uzazi owayiqiniseka ukuthi ufuna uhlala uhlanzekile sonke isikhathi so ngangibuka bona nomalume bahlale beclean behlanzekile la hayi ke wangiphi wash lakhe uthisha uZulu kwayilona engilisebenzisayo ekushayeni kungene Rolex wayengeka kunika kawa kuyiwash lona shenge lahlala kakhulu ngoba ngisho sengisiqedile isikole lapho lokhu likhona nje lokhu likhona ngacishe lelela lwayindwa ilelela lokhuzana ulwayini ungafaka iphedra yebo ngazi ngasebenza la ekhaya impela ngina lelo lwashe engangilithekele uthisha uZulu so lahlala nje isithi usaphila undaba ezitha usaphila impela usadla nhlamvana wasebenza usaphila sizwa ngapha eBhulwa kodwa ke ibiphethe khona lapha kwaNongoma ngoba uthisha omkhulu esikhathi sethu kwakuthisha uZondo yena eyisekela lakhe uthisha uZondo lapha yakwaHlabisa so uthisha uZulu eyisekela lakhe uyena kwanginika isikhundla sokushaya insimbi umuntu onjani esikoleni ngoba uma sikubheka manje sikulalela manje akwenzeka umuntu alithande ulwazi ayinikezana nesikhathi bayavilapha abantu ukuyothekela ulwazi kodwa kubonakala sengathi umuntu owuvele ulangazelele esikoleni futhi uhlakaniphile esikoleni shenge kusukela emabangeni nje aphansi ko first year shenge bengumuntu obeyimisela kakhulu bengumuntu obeyimisela ngendlela emangalisayo njengoba ngisho ukuthi esikoleni ngangihlonipha ngangomnyoyo ingane nje kwakuhlala emakuthi kwenza isibonelo ngikhumbula nje lapha ya umema Maphumulo kwaMaduma uma ngabe khuluma ngeingane ezizibonelo nezingane eziqoka ngendlela efanele ezihlale eziwashile eziayinile ngangasali kulezo ngane okwakhonjwa kuzo kuthiwa nibuke nabo ngobe ukuthi benze njani kodwa ke lapha engangibuthakathaka khona iweakness yami shenge
ngadala nginenhliziyo encane mthethwa so ngakhula ngikhathwa kakhulu malume wami lapha na uThokozani lapha ehleni benkosi naye umalume Mzazi wayengekhatha kakhulu so kwangenza lokho nganenhliziyo encane shenga into angazithi sombululwa ngequpha yonke into isombululwa ngequpha angazi esikoleni ngangixushwa kangaka mina ngixushela ukulwa ngoba iyosha lishawa bansimbi ukuthi kulinda ukuphuma esikole angangasilindi mina ngangiphuthuma nje umuntu khona la iyona ke into engixabanisa nothisha ke isikhathi esiningi leyo yokuthi ngumuntu owayenesandla esilula esibhakeleni phela ingane ziyadelela so uyabona makusuke izingane zijovana zidelelana ugcine manje inhliziyo besihluthuka so kwakunjalo nanokuthi ke vele ke kwanongoma ke indawo la khona kwazi ukuthi mazinise izingane fanele nilo yazi njengasathi sihlalele sidlalela kumnandi akhama kumuntu oyemdala kunathi athi wena uyamhlula lo noma vele athi hawo ngizwile wena wathi uyamhlula usibani bani sesiyohlubana ngesibhakela shenge into ongayazi sikade sidlalela sihlale ngiyazi kahle asishiye kanjalo futhi yena ahambe sisale sodwa uyabona so ke kwakade kunjalo ubona buthakathaka enganginabo lobo esikoleni shenga ayikho into engangakwazi ukuyenza ake angubalule lokho hayi ukuthi shenga ayikho into engangayenzi ayikho into engangakwazi ukuyenza ilokho kwakwenza ukuthi esikoleni kungabikho umuntu wayengazi nje ukuthi khona umuntu othiwa welcome ngoba kwakuyigama lami lesikole welcome alijwayele ukuvela hayi alijwayele kusizuhambo ingane zakwethu ngoba niyalazi leli gama akekho umuntu engamazi welcome ngoba shenge bengicula mina esikoleni umculo wamanothi Remva so ngihamba phambili futhi ngiwathanda incema nje usayilalela uyinike isikhathi sokuyilalela usawuthanda namhlanje ngiyawuthanda ngangicula umculo wamanothi esikoleni ngangigijima shenge benginejubane elisimangaliso ngigijima 100 meters no 200 ngiyisprinter esikoleni ngidlala ibhola njengoba ngisho shenge ukuthi ayikho into engangakwazi ukuyenza elinye ikhono enginalo abantu abangalazi ikhono lokudweba ngikwazi ukudweba mina shenge ungikhiphe nginje ngoba nginje yebo ngikwazi kahle mina yeah ngikwazi ukudweba yona ke ngangiyenza ke leyo ke kuyilona khono lami ngedwa ke engekho umunye wayekwazi ukwenza lokho uyawuthini uma ubona uRasta egilimhlola yiko ngeke ngihleke ngibuka uRasta indlela asuke badweba ngayo abantu ukuthi bathi uRasta uyazi kahle hle isifiso sami vele ngangifisa ukusakaza kodwa ngangibuka ukuthi uma ngabe ukuthi mhlambe sigcine singaphumelelanga okuyena into engangiyo mhlambe ngigcine sengiphila ngayo kwakuyoba ikhona ukudweba ngoba ngangikuthanda kakhulu ngoba ngisho ngifika la eThekwini ngaze ngaya lapha na eBed Center ngiyobuka ukuthi kwenzeka kanjani kanti hayi izinto ezokwenzeka ke ngapha emsakazweni so ke ngangumuntu njalo esikoleni okwakwenza ukuthi ngangumuntu nje owaziwayo esikoleni igama kade ngabana lo shenge uyabona ngingena la emsakazweni akekho umuntu wathi umezwa kuthiwa ukhathiti wayefunda kwamaduma athi konje kwakuba cha babengazisho kahle kakhulu ubine nethuba lokudlulela phambili ngokwemfundo cha hayi lutho shenge banga nalo ngane kwaku yayikhona kodwa into enjalo engqondweni yakho sifise sinjalo sasikhona shenge uyabona into engiyithanda kakhulu uzoba namhlanje science ngiyithanda iscience futhi ngiyayifundela nje iscience iyona into engiyikhonze ngendlela mangalisayo nganginakho ukufisa ukuba uso science ngelinye ilanga kodwa ke ngenxa ukuthi ukusakaza ikona kwakungibusa kusukela ngiseyingane ngikhumbula ukuthola L futhi ngikhumbula imithwalo esibuza kwa standard 4 ukuthi yini esifisa ukuba yiyo ngasho lapha ukuthi ngifisa ukuba umsakazi kwahleke eklasini ukuthi hawu lo ufuna umsakazi ngoba bonke abantu babeshe imisebenzi esuke ijwayelekile lokho engangikufisa mina kwakubonakala kuyinto okubude kuyifinyelela futhi ngalesa sikhathi kwakwazi ukuthi komela ukuthi ube neziqu zokuthishela kuqala yebo so izinto ezazinjalo kwakubonakala kanti kulukhuni ngisho ngisho ekhaya ukuthi ngifisa ukuba umsakazi ugogo wayeyibonela umuntu wayeyiphuphela nje ukuthi ufisa ukuba umsakazi no mama ngithi ngiyamtshela hayi ngifuna ukuba umsakazi mama ayihlekele nje abonisa ngazi ukuthi hayi ngimane ngiyasho nje ngiyayiphuphela kanti ngempela shenge ngendlela engakusehliziyweni yami ngayo kuzogcina kukwazile ukuthi kwenzeke ngaphambi kwenye ingoma yakho futhi othe ungathanda ukuthi sinikeze abalaleli uyijabulele nabalaleli indaba ye umuntu owaziyo ngamasiko
umuntu omile nobambelele kwimvelaphi yakho kakhulukazi nokuqonda umlando wakwaZulu nomlando nje obanzi weAfrika kodwa futhi lapho ufika udide khona umuntu ogcilile futhi enkolweni ngokwebandla okhonza kulona zombili lezi zinto akukho lapho uthi khona umuke wangena kube sengazi ukuthi uyaceka kukho ungena nje kulento yesiko kulento yobuntu bakithi ushaya ingoma makuthiwa uvunule njengensizwa uma kuthiwa uphethe isihlangu sakho uthi kusithinta isihlangu sakho kubonakala ukuthi insizwa le khona futhi uma usungene kwisudu yakho usuya lapha esifundweni umangalisa usungena iBhayibheli ngapho liphume ngale sixoxele ngalezi igaba zombili uqala nini ukungenwa umoya wokuthi cha umfana wasemakhaya lo futhi ongeka ilahle lento ifika nini inkolo njengoba ngikubalile ukuthi ngikhule ingekho into engakwazi ukuyenza besisina kakhulu ingoma sisina ingoma sicula noyicathamiya yonke le nto leyo besiyenza futhi into ezintweni ezayisuke zenziwa shenge ngangivelela hayi ukuthi ngangisuke ngikhona nje shothi buyimisela kunoma yini ngisuke ngiqamile kuleyo nto yayisuke yenziwa ugogo ngikhumbula wayezathethe ngoba kwesinye isikhathi kwakudingeka ukuthi uthisha azongicela ekhaya manje ukuthi akuzukulalwa emakhaya siyahamba kwafuna umthisha azongicela ugogo waye strict kakhulu so kwafuna uthisha azongicela aqinisekise ukuthi cha hayi ngempela nje basihamba ngalokho so ugogo wayehlala zathethe ukuthi kanti yini wena ungayenzi isolo kade bekufanele ukuthi namhlanje bakulandela ukuthi kusasa bazobe kulandela ukuthi uyabo so ukuthanda kakhulu into zesintu ngikuthande ngisemncane besishaya ingoma sidlala ngisho induku shenge le umgangela ngakithi emakhaya kwanongoma kuze kube namhlanje umgangela usahamba phambili uyathandwa so ke besikwenza lokho siseyingane okusho ukuthi ukukhula kwami ngithanda lezi zinto kanti ugogo wami vele bazomfundela iBhayibheli ofakazi bakaJehova so umama lapha na wakanhleko umama Masibeko lapha eBukhalini uyena obefundela ugogo wami iBhayibheli so ugogo ngenxa ukuthi wayeseke esenenkinga naye amehlo wayezebele ethi mayibuka nje incwadi amehlo abo kwasathi khali nyembe ukuthi wayidinga izibuko kodwa akazange ngafuna ukufaka izibuko so ke bese ethi umama kaNhleko ngoba wayefika njalo ngomgqibelo ekseni ngaphambi nje siphume sihambe siyodlala noma siyokwenzana bese kuba yimina ke ngizofundela ugogo igaba zencwadi yayisetshenziswa mangabe befunda lapho eyayithi ungaphila phakade emhlabeni oyiparadise khona ke incwadi yayinjalo so ke inegaba ngegaba esigaba 1 sigaba 2 sigaba 3 sinembuzo yakhona nemibhalo yeBhayibheli eyayisetshenziswa kwakuyimi ke ngangifunda lezo gaba ngifundela ugogo yabo ngisafunda ePrimary so yangena lento mangiyifunda kade ngiyayizwa lento efundwa la ukuthi hayi yazi iyangichaza lento le nanokuthi ngithola ingivula nje amehlo nanokuthi ngisheshe ngazi izinto ngoba ngalazi iBhayibheli mina nje ngisemncane ngisafunda ePrimary ngase kulazi iBhayibheli ngenxa yokuthi ngangifundela ugogo igaba manje suke efundelwa iBhayibheli umama kaNhleko walithanda ke futhi langena ke ngavele ngalithanda nje nami ngokuzenzakalelayo gogo mayihambe esifundweni ngangasali sihambe nogogo sesifundweni nomfana sekhaya umaku ozalwa mamncane wami so sakhula nje njalo ngilithanda iBhayibheli inkinga ke eyayifike ibe khona ukuthi ngangithanda iBhayibheli ngapha fune ngibuye ngiyodlala ibhola ngapha fune ngibuye ngiyocula isicathamia ngapha fune ngibuye ngiyoshaya ingoma so kwakubuye kube nokungiphazamisa lokho ukuthi gogo ke abese engiqalisa isifundo siba sekuseni vele ezinye izinto ubuzenze uthola ukuthi bayahamba abafana bayodlala ibhola konke abane bayodlala ibhola kuphi konqokotho mina ngisekho sengishona esifundweni mhlambe ngiyobuya ngibajoyine mangabe sekuthi ngikwazile ukusheshe ngibuye njalo so ke lwagcila kanjalo ulwazi lweBhayibheli nanokuthi ngicine ngifisa nami ukuthi ngibe ufakazi kaJehova ngoba ngonyaka ka1998 ngagcina ngibhaphathizwa nami njengomunye ufakazi kaJehova emva koba sebengifundelile nami ngoba kofakazi umuntu uqala afundele uqale iBhayibheli angenisa ulwazi bese kuyimake eba umuntu kosengathi useyikholwa kusefisa ukuthi athathe isinqumo sokuba ufakazi kaJehova so ke nami ngabhaphathizwa kanjalo kodwa engathi manguthola ngifunda shenge ukuvunula ugiya wenzani akuxabani shenge nokuthi umkhulekele kaJehova uNkulunkulu kuna inkinga manje amawala asuka bekhona kwabanye abantu kuyaye kube sengazuthi uma usuvunule usuphethe izihlangu zakho lapho uyigiyela mhlambe nisemshadweni noma nikuphi nisemthimbeni bese kuba sengathi mhlambe umuntu unokholo oluncane yini kanti cha kuyiphutha lolo iBhayibheli liyacacisa imikhuba uNkulunkulu angayithandi libeke nje isobala yonke ukuthi imikhuba angayithandi imiphi kodwa eyokuthi thina
njengama Africa siyavunula simasijabule sigiya kanje uNkulunkulu akaxabani na leyo nto leyo kuphela mangabe isizoba ke into enqubuzana nezimiso zakhe eseBhayibhelini ngiyaye ngugwemeke lokho kodwa ukuthi umuntu uzongibona ngiqabashiya ngiya nje abese ngabaza ukholo lwami kusuke lokho sekukweqisa empeleni ngisenginakho nje nokuyisho ngokugqamile lento nakuyi social media le yalolu hlobo lwabantu olunjalo bakhona abaningi nje abathe ngikubuza umbuzo othi uzelwe kabusha yini usindisiwe yini njalo njalo ngabakhumbuza nje ukuthi uyazi ukuthi mubi umoya wokuzama umuntu kumenza sengazi ukuthi uma ngabe kholwa ngendlela yakhe ebandleni akholwa kulo ubone sengazi ukuthi akekho right ungcono ngoba esenza okungakuwo bengisho lokho ngoba bayakwazi abalaleli uclear nje ukuthi ukhonza kuliphi ibandla futhi awuzungakufihla lokho so umbuzo ofana naloyana umbuzo o sarcastic umbuzo ovele unempendulo ngesikhathi ubuza ngawukhuza ngoba ngiya kulento le oyishoyo ukuthi abantu abaningi bafuna ukwehlulela bona ngokolwazi abanalo nokucabanga kwabo kanti usuku clear wena ukuthi lento ngokwebandla lami ngiyazi ukuthi ayinqubuzani futhi ke ngifundisiwe ngachazelwa ngokwebandla engikhonza kulo ukuthi lezi zinto azinqubuzani uma ngabe ukuthi omunye umuntu uzazi inqubuzana okwakheke lo angeke samelana nalokho nanokudala ukwahlukana shenge into efike bekhona enkolweni ehluphayo ukudala ukwahlukana ngendlela okukhulunywa ngayo uyabona iBhayibheli shenge likhuluma izinto eziningi ezijulile izinto ongathi umuzisho lapha emsakazweni namhlanje ekunyakaziswa kodwa ngenxa yokuthi ezinye izinto ziyayidinga ukuthi umuntu abe nokholo oqala ngaphambi uthi azazi nje akufanele uzisho kumuntu osuke engenalo ukholo oluthize uyabona so kuyadinga ukuthi umuntu azi uNkulunkulu ubani uNkulunkulu uthandani uNkulunkulu nje uNkulunkulu usifiselani uNkulunkulu yini azosenzela yona ayithande lento besehlizweni yakhe bese kuyimake azezinye izinto ezijulileke ukuthi uNkulunkulu akahambisani ke nokuthi ongeke umani umuntu umtshele nje azovela athi hayi leli iBhayibheli angisalifunda kulibona ngani na ngoba wathi usuka wena shenge wathatha ingane encane wayifunza isitamba wangayiqala ngobisi yabona kanti umuntu ingane iqala ngobisi shenge incele ikhulu iye ngokuyiqina izidini ukudla okuthambile njalo ligcinisa inikudla okuqinile ngoba iye ngokuyikhula nokholo njalo ke ludinga ukuthi umuntu aqale kancane ngaphambi uthi azi izinye izinto ezijulile ezibhalwe lapha eBhayibhelini ngihlala ngikhuluma ngeBhayibheli mina lama kukhona izinto ezithinta iBhayibheli but ezinye ngiyazeqa ngiyigwema ngoba akufanele ngikhulume ngeBhayibheli ngendlela ukuthi abantu bese belibuka beswaqa uyabona uqinisile ngobe empeleni ke siye ngomeni masibuya sizobuka okunye enye ingxenye kaTata ngoba njengoba sishilo sikhuluma sibheka ulwazi lwakhe ngokwesiko ezemidlalo njalo masibuya simbheke kwesinye futhi isigaba kona ngaphambi ukuthi ngengomeni ngiyafuna ukusho ukuthi usasho kanjalo ngisho ngithi ayikho into ebuhlungu njengokuthi ube nomfundisi okushumayeza imihla ngemihla kodwa angakutsheli ukuthi ikhona eBhayibhelini izingxenye abafundise nabazalwane izingxenye ezingathi mangabe uphuma ngaphandle ezikuchile ugcina uma ukuze ungabi confused noma ungadideki uma zichila lezo zinto ngakhumbula nje ngelinye ilanga omunye egceka ngokujulile umpostoli Paul nendlela umpostoli Paul ayebuka ngayo izinto wasuka umsindo ukuthi awukwazi ukugceka umpostoli omunye wabapostoli bakaJesu osebenze ngokuyinikela ngokuyimisela ekukholweni kwakhe ngase ngiyaqhamuka nje ngathi mina kodwa kububa umlalelile lo ngoba indlela naye afunde ngayo futhi akakusho ukuthi ezinye ingxenye eBhayibhelini awuyukuyibuza njengoba abanye abantu bayibathi halibuzwe iBhayibheli awuquestion into zeBhayibheli kanti libuza impela ke shenge uquestion impela mangabe ungayizwa nje kahle libuza impela nje uNkulunkulu ufuna abantu ukuthi uyabona mawufunda uJohn 17 empeleni uJohn 17 verse 3 shenge uthi into eyosinika ukuphila okuphakade noma ukungenisa ulwazi ngoNkulunkulu kusho ukuphila okuphakade iyona into eyosikwazi eyosinikeza ukuphila phakade embusweni kaNkulunkulu ukuthi sibe nolwazi
ngaye uNkulunkulu kanye noJesu Kristu indodana yakhe. So ke ngaphandle kwalolo lwazi angeke ukuphila phakade sikuzuze sheke. So ukuze sithole ukuphila phakade kufanele sifunde ngaye eBhayibhelini. Ngaphandle kokufunda, ngaphandle kwemibuzo angeke ube nolwazi. Qedile ngoba nahamba kahle uthi konke kuhamba kahle tana kabi uma wami le ngoma enye ingoma oyithandayo le yebo ngenye ingoma engiyithandayo izathu sisobala uyabona nje basiphila einsukwini zokugcina ezibucaye ungizima ubhekana nazo iBhayibheli ibiza kanjalo so ke abantu abaningi ithemba liyabalahlekela esikhathini sethu ngenxa yokuhlupheka ngenxa yokuntula imisebenzi ngenxa yokuntula ngisho ukudla esizokudla ngenxa yokuntula ngisho indawo yokuhlala umzima bempilo namhlanje abufani kunanezikhathi ezake zabakhona phambilini ngisho ongoti nabacwaningi ifundiswa mangabe zicwaninga zikhipha izibalo eze-2000 abantu ababulawa indlala zikhipha izibalo eze-2000 abantu ababulawa izifo enhlobonhlobo ehlukahlukene zikhipha izibalo eze-2000 abantu abaswela imisebenzi abalahlekelwa imisebenzi isimo sanamhlanje sifana nesanini nanoma ngabe isiphe sake sabakhona so ke le ngoma ngiyithanda ngoba ithi vele uthi nje konke kuhamba kahle uyathi ungani nje ingenxa ukuthi mawufunda iBhayibheli Jehova uNkulunkulu usifundisa ukuthi kufanele sikwazi ukubhekana nalesi simo esiphila ngaphansi kwaso manje ngoba umbuso uJesu Kristu ayithe yasothandazela ukuthi mawufike iwona yoba isisombululo sazo zonke inkinga esibhekene nazo namhlanje so ke uma ngabe unalelo themba olufunda eBhayibhelini lokuthi kodwa ngelilanga umbuso kaNkulunkulu uzofika futhi maduzane ngoba lezi izinto ezenzekayo zizimpawu zokuthi ususemome ngamanye amazwi uvela uyithole nje ujabula noma ngabe kuthi ubhekene nesimo esinjani yabona ekhaya kithi shenge ekhaya komama kuke kwashona abantu mamncane bami omalume bami esikhashane mama ugogo wami wangikhulisa esikhashane nicishe esingangeminyaka ewu10 kuya ku12 kwashona abantu ababalela mhlambe ku8 okusho ukuthi kwakudlula mhlawumbe unyaka wodwa noma emibili kungcwatshwe ekhaya befa nje uphoqophoqo uyabo kwazi ovala ke ngomama wami ongizalayo konke lokho lobuhlungu bokufelwa ngoba uyabona mama usuke umuntu ushenge ngabazi ubuhlungu bokufelwa usuke ngempela engakazi lutho uyabona manje ekhakini niphila nje ukakazi ukuthiwa khona umuntu othi ushonile ekhakini yebo uyawuzwa kubuhlungu ukuthi akushone kwasibanibani noma kushona umuntu omaziyo thize kodwa mhla kwashona lo oyigazi lakho ila uyobona khona ukufa kuhlunga kangakanani so ke kodwa ukufunda iBhayibheli nethemba uJehova uNkulunkulu asinikeza lona ngisho nanokuthi ukufa imbali uzoqeda imbuso nakhe ngeke ukufa kube khona ila ufike ubone khona ngempela no uJehova uyasithanda naphezulu komzimba sizwa ke sihlele nayo nje kuhambo lwayo namhlanje ngibona ukuthi ubana sinaye ku Facebook usandile kaMkhanyile uba nomunye uphindi Majola unokubonga kaGumbi Jabukhanyile bese kuba uzandile Ndimande unjabulo Buthelezi umJess Mduli uba nomunye umbali Mambalana Dlamini Standebele Lamhill usaphila Westar uDudu Toys Shaba ubusi Shwala okathoko umzukulu kaMahlongo abanye baningi kakhulu etshatha nginama comments angaphezulu kuka 1000 uDudu Sibiya Mxolisi Mgqilazi uNcambalala Nkosikhona Sithembile uba nomunye uVusumuzi Shangase uSiyaga Bhisa Hlongwa umuthwaza amabhece funde kahle udela inkosi uthandazo sabonga kakhulu bafowethu kuphoxa sona isikhathi kodwa ke kakade sisuke sizolalela uhambo lwakhe siyabonga kakhulu ukuthi nisisekele kangaka futhi ke nokukhombisa isasasa elingaka kulolu hlelo lwethu lohambo sangaqhubeka nje uthi #indumiso uthi #uhambo sihleli no Tshatu Godo umuntu nomuntu nohambo lwakhe umuntu nomuntu unohambo lwakhe hlala unethezeke ulalele nanti uhambo Salele kwa Tshatu Godo ukhathide umfoka Ngobe isipeshedwa esihlele naso namhlanje kuningi osukufundile kuze kufika manje kakade ke ngiyazi ukuthi ubuvele ulolile nawo umphimbo wakho ukuthi Jabula Mphimbo uzogwinya kuningi engizokufunda kule ndoda ulithatha phi lolu lwazi olungaka mfethu ama sources akho lapho kuyona ocaphuna khona nofunda khona ufunda incwadi kakhulu uyahlala ku internet incwadi efana no encyclopedia incwadi ezinjalo nokuyizona ezizikunikeza lolu lwazi olungaka ngoba ngikuzwile ukuthi umuntu webhola udlalile ibhola kodwa
umuntu olaziyo ke futhi olilandela ibhola nje lomhlaba nginihlonipha kabi nino siyamhlongo uma kuzwa kule ibhola awusikhule silithanda shenge uma ubungadlala ibhola ukhulu emakhaya akazi ukuthi bongasuke ngabe ngempela umfana onjani belisegazini besiliphila ngendlela ongakazi uzuyibona ngisho kuba akavela amathuba shenge ukuthi lidlalo lokwa ngempela sasingeke size sehluleke sasingayibamba nje impela ulwazi shenge into engifunde kakhulukazi koFakazi bakaJehova kuyafundwa lapha njengoba usukuzwa sithi siyesifundwe njengoba kuyafundwa kuyacwaningwa kakhulu abantu abaningi ngeke ngibatshele mangisuke ngikhuluma ngomlando uyabona abantu mabekhuluma umuntu akhuluma ngemvelaphi yethu thina abantu abamnyama ake ngenze isibonelo njengathi nje singamaZulu avela umuntu akhulume azogcina la mhlambe enkosini osenza ngakhona oJama ondaba oMageba umuntu ekhuluma ngokhokho bakhe abantu bakhuluma bagcine la kanti ngihlala ngibatshela ngithi mina yazi mawusulifunde kahle ulwazi wafunda kahle history ikuthatha izi yokufaka kuNoah lo la eBhayibhelini yebo khokho wethu ke sonke isithatha izi yosifaka kuNoah ngikhuluma nabanye ngibatshela ngithi mina insizwa engeyisibili emadodaneni kaNoah amathathu kwakuthiwa uHam khokho wethu ke lo abantu abamnyama sonke yena khokho wethu ke lo lapha eBhayibhelini so indaba ihamba izisuke lapha njoba sila eSouthern Africa namhlanje shenge la isikhona sisuka Inuba yayise Sudan la kuthiwa iSudan khona namhlanje umbuso wawubusa lapho kwangamaGibhithe okhokho bethu babebuswa ngamaGibhithe okhokho bethu amaIsraeli eqilazwe amaGibhithe okhokho bethu babengxenye yombuso waseGibhithe behlala khona bezinze khona le enhlanezo so okwathi ngeminyaka yawo 30 BCE sele nje 30 years uJesu azalwe uAugustus Caesar umbuso wamaRoma enyakaza isizwe lonke leli lapha phezulu elithatha eligoqe elibusa liba umbuso wamaRoma ngaphansi kwalo bakwayimako okhokho bethu ke behlake shenge beza la izansi behlake shenge bebalekela ulako lamaRoma behla nemfuyo yabo behla besuka lephezulu behla beza nene amaGibhithe shenge ayifundile amaGibhithe ayikwazi ukubhala okhokho bethu babekwazi ukwenza lezo zinto kodwa ngenxa yofuduko sebehamba bebalekela amaRoma behambe behlala besuka behambe behlala behla nezwe benqamula koTanzania behla bezezansi izukulwane siyakhula esinye siyazalwa esinye siyafa ababe nalolu lwazi baya ngokuya baphela kwaqhubeka abanye kanjalo njoba sasagcina sakwazi ukubhala futhi sekufika abilungu ke manje yayibona indaba so ke ukufunda ama encyclopedia nani kuze kuzosifaka ekuthenini sazi ukuthi njoba kuthiwa singabantu namhlanje kahle hle ukhokho wethu uNtu igama lakhe NTU uNtu singabakantu kwakushiwo kanjalo uyazi ukuthi lento echazayo uyichaze kaningi omunye oyisazi ubaba uMathole Motshekga yebo eyichaza lento nje ishoyo ukuthi umuntu uqhamukapi singabakantu shenge mawufunda encyclopedia ichaza ukuthi omnguni baqhamuka kuNtu basebezala komnguni beqhubeka njalo njoba ukhona amaXhosa namhlanje umXhosa kwakuyinsizwe yodwa nje eyayizalwa unguni yabo so isithatha lento isishonise emuva sonke lephezulu so siqhamuka lapho uyayibona indaba so ke abantu mawusuke ubachazela ukuthi musukufuna uma ukhuluma ngemvelaphi yakho ufunde noma wazi imvelaphi yakho ugcine lapha ngesikhathi selembe okhokho bakho ugcine lapha ngesikhathi sempi yasesandlani into yamanje leyo shona emuva khona uzokwazi ukuthi befika eSouthern Africa okhokho bethu bafika ngekhulu lesine emva kobu Jesu ekhona 400 CE kwayima bezinza befika ezansi neAfrica kodwa laba abantu okuyibona abaclaima namhlanje ukuthi izwe laseNingizimu Afrika ngelabo labo kuthiwa ngama Khoisan yebo babehamba phambili ngenxa ukuthi babethanda ukuzingela vele bona so ke behamba phambili amazwe engenalutho shenge yikho ilembe mangabe ukuthi insizwe iyahlabana empini iba iqhawe ayikunikizwe athi nanti izwe ngunikeza lona ngoba kwakungenalutho ngalozo khathi abantu besebancane bengakanti kangaka yina ingoba imvelaphi yethu isithatha isiletha kule iBhayibheli leli abaningi namhlanje abashaya indiva nabangafuna kulibona ngithi mina kube niyazi ukuthi
sisuka kulo leli iBhayibheli elingalifuni kodwa ngenxa ukuthi sasingekho thina endlunkulu la uJesu ayizofikela khona sasiphuma ke siba imixhantela kodwa iBhayibheli ligcile endlunkulu kaJesu liye ko David liye ko Solomon lihambe njalo lize liyofika ko Josepha owaba usingababa kaJesu so ke lisuke ligcile endlunkulu iBhayibheli ingakho likhuluma ngamaJuda likhuluma ngamaIsrael ingoba ibona babe endlunkulu besuka kuAbraham kodwa thina abanye bayimixhantela sasiphuma lapho ke emaceleni siphuma lapha emaceleni kodwa nathi sisuka kuHamu kaNoah eseBhayibhelini ngoke ngikubize ngelinye ilanga ngesizo funda uhambo lwakho uJesu ngoba ngikusho lokho ngoba babaningi abantu abakwaze ukugcila baze bafike lapha ngiyazi ukuthi omunye umuntu ongakwazi ukuhamba nawe ukulibuka lo hambo likaJesu kungaba uIsrael Mkhize omunye oyisazi nesihlakanipho oyinikeza isikhathi ukufunda ngokweBhayibheli ngimbonile naye kulezi insuku uba live lapha na ku Facebook ngoba uqinisile mina nje angiyena ufakazi kaJehova kodwa ungamangala ukuthi kusukela esikhathini ngisafunda eHigh school ngithi mangabe kufika lezi incwadi uma ngoba kwakungafana ukuthi uyafika kwesinye isikhathi uthola ukuthi bathukhokha noma imalini ongaba nayo umnikelo nje uthole leza incwadi ungaba uphaphama inqaba yokulinda njalo njalo ngithathe leza incwadi kodwa kwesinye isikhathi ngabona ekhuleni kwami nje uthola sebebasinikeze nje bathi thatha uhambe uyoyifunda ngiyifunde lezi incwadi ulwazi olapho sheke luyamangalisa simanga solwazi lezi incwadi iscience i-research ye-science and kwangisiza kakhulu nami kodwa ke kuhlupheke ngento eyodwa ukuthola ulwazi olufana nalolo liningi lapha kuhlupha nje ngoba uzwe ukuthi ungazi ukuthi kodwa awuyi lapha sengikhona mina mabombi kwami ngophela ngithi ngiyilunga lebandla uyangishumayeza nje kodwa ngifisa ukuthi ngathi ungahamba uzofika lapha engazi khona kodwa ngibona ukuthi awufiki iqala lapho ke ngenxosela uluningi ulwazi manje kuwe ningakhulu ulwazi ngithi mina ngifunde encyclopedia ngifunda lezi incwadi ezimqinga ezinkulu abantu abangayifundi ngikwazi kahle shenge kanti ifihli lapho ke imfihlo nje sekufundeni shenge ngoba bahlale bengibuza nami mina ugogo wayingikhulisa wayenolwazi oluyisimangalisi umlando wayewazi uyena kahle hle wangenza thanda nje kakhulu imvelaphi ukuthi kahle hle siqhamukapi yabo so ngamangala mase ngikhula sengifunda ukuthi hey nansi imvelaphi yethu la ihamba ngempela ize yofika khona uyabona so ke ungenisa ulwazi nje ilona ngempela shengo lukhiye wayo yonke into so imfihlo kahle hle leyo ukuthi zihluphe ngihlale ngisho ngithi mina asihluphe ngokufuna ulwazi kodwa hayi ulwazi nje kuphela kodwa ulwazi olinembile. Wow, qithile mfoka Ngobe ngeke ingoma umfoka Ngobe athe uyayithanda kakhulu nesizathu mfoka Ngobe. Nginesizathu shenge noma ngengigcile kuzona zonke inhlamvu zayo. Kodwa uyabona abantu bahlale beyibuza ukuthi kungani uNkulunkulu mina engiyekile ngishe uphi kanti uNkulunkulu. Sengaze wenzeke kimi lokho pho. Yabo abantu isikhathi esiningi shenge basola uNkulunkulu ngokuhlupheka kwabo mihla ngemihla bakhomba uNkulunkulu ngemini ngokuhlupheka kwabo basola uNkulunkulu ngokuhlupheka kwabo asibasoli ke ngalokho kuba nezizathu zokwenza kanjalo kodwa uma ngabuzwa inhlamvu zale ngoma ukuthi mawukuthi kuvume angengigcile kuleyo ukuthi makuyintando yakho kodwa makuvume ngengigcile mawukuthi uyintando yakho kulungile cha ngoba kona konke okungaba intando yakho akusikhona konke ukuhlupheka kuyona intando kaNkulunkulu kodwa uvumele ukuthi kube khona ukuthi kwenzeke kunomehluko kweshenge phakathi kwento okuyivumela nokuyibangela nanokuthi kuyintando yakho cha ukuthi yenzeke ngeke kwaba intando kaNkulunkulu akuyona intando kaNkulunkulu ukuthi sizobhlungu kodwa ukuvumelile lokhu ukuthi kwenzeke isikhathi esithize ngesizathu esasuswa uSathane insimini yaseEden qedile ngane yakwethu kungakho ke wathi hayi awuthi ke nguyiyeke nje kukhule nokhula ngoba kwakufuneka prove ipoint uNkulunkulu lokuthi ubani wayiqinisile phakathi kwakhe noSathane uma ngabe eyala uAdam noEva ke sisizwe efethe sihle tjatha awukhuliswa umuntu oyedwa akunjalo baningi abantu athola ukuthi babe nesandla ekukhuleni kwakho njengoba dusho nje nawo iqiniso shenge iqiniso lelo mfowethu baningi kakhulu kahle hle emakhaya engengunake shenge yabona sikhula bekunzima ukuphila kakhulu kangaka ukuthi uyabona bengithi mina sengikhulile mina sengibuka nje sengikhulile sengisa high school ngifunda ngibuka ukuthi yazi akhulu utho ke uzodliwa la kodwa uyazi ukuthi uyobona ibhodo elixhapha eziko kusihluko kuyapheka uyabo
awazi ukuqhamuka uma ngikhumbula omakhelwane lapha esasakhelene nabo odladla omakhelwane onkwanyana obuthelezi odumisa abanye lapha njalo njalo bayazi ukuthi kwakuphilelana kanjani yabona ugogo behola impesheni ngesiphila sikhula ngayo impesheni kagogo kuno baba okuthiwa uMaguzu akaNtshangase owayenesitolo sokuMaguzu belanda izinto edrobheni impuphu nani ogogo benebhuku lapha babekoleta kulo mayifika impuphu i8 iyosala iuhalf shenge eyasekhaya isala iuhalf ingaka ngenxa ukuthi sesibuyisela manje amabhakede empuphu ayekade nanwe kweminye imisi enanwe kweminye imisi isala iuhalf le mpuphu mayiphela soqhubeka nokwenana futhi kanjalo kunanelwana kuphilelwana akekho umuntu oyengalala engadlile ngenxa ukuthi kwakusuke kuphilelwana ngaleyo ndlela uma ngabe kwankwanyana kukhona okuncane okhona bazohliphelana nathi siphile sikwazi ukudla so kwakuphilwa kanjalo sakhula saba amadoda namhlanje la isiyo 30 seconds Tjatha mfethu uhlangabezane nenqinamba eziningi empilweni yakho sikuzwile manje ukhuluma usitshela ngokudlula kwabantu bakini umndeni wakini uwe nje wedwa manje okhona yebo ukhona usisi ngikuzwile ozala ubaba kodwa uma ukukhuluma ngalendlu lapho okhulele khona kahle uwedwa ngiyangikubona bangabe poste nezingane zakho lapha uthi nanku umndeni wakaNgobe ngisibone leso sibindi nalento yokukwazi uma uwedwa 10 seconds nje mfethu umyalezo ongawunikeza umuntu busubanikeza ama socials akho sibheke indabeni kunjalo khona shenge kubhlungu ukubona ukwazi ukuphila ubona nempilo impumelelo izamawala kube kungasekho umzali okhona omamncane bami nje abasaphila abanye omamncane obuhle abasekhona akuyibona sebeyangijabulele mayebona impumelelo yenzeka ukuthi abantu kuyibona abebubuvuka nabo bekukhulisa ugogo ngiyakhumbula nje washona ngo2003 ngoSeptember kwadlula October ngoNovember ukhozi lwangitshela ukuthi liyangithatha njengomsakazi walo ugogo akakubona ngalokho kwaba inyanga eyodwa nje elele kobandayo so kunjalo shenge njengamanje zikhona ingane zami ngiyakhulisa khona ke nomakoti shenge uNtombi kwaSikhosana lapha eMnambithi so ke engakusho omuhle umakoti lo shenge engakusho kubantu shenge ukuthi asizameni ukuthi umzima esibhekene nabo singabuthathi sibeke enhlizweni zethu bese bugcina umzima busenzisa izinto ongafanele ngabe siyazenza umzima asibuthathe njengento esikhashana yokuthi siphila kulesikhathi esiphila kusona manje kodwa ngicela umlezo ukudlulisa kubantu asifundeni iBhayibheli asilifunde singenise ulwazi ngoba mawufunda uJohn 17:3 ngushilo ubalula ngokusobala ukuthi ulwazi oluyosiholela ekuphileni ophakade masifunda iBhayibheli asizukukhathazeka ngokweqile ngoba siyazi ukuthi ukuhlupheka nomzimba kuzodlula amaduzana